cebo mina mama kunento abangayazi ukuthi ngashawa emsebenzini security, ngashawa ngahamba odokotela. Ngiyaqala ukisho lento. Ngishawa umphathi waleyo company. Wangithola ngilele ebusuku. Wazumeka. Ngangithola ngilele. Oqala umphathi wayithunyiwe supervisor wafika wantshontsha ifoni yami ebusuku ngilele. Wajika. Umphathi nje wecompany ethize wajika entshontsha ifoni yami. Mangiyavuka ekseni ifoni ayikho. Uma ngiyabheka makuyobheka amakhamera kubonakala ukuthi ifikile imoto yecompany la. Yafika thathe ifoni yami. Owesibili umphathi ngeke ngilusho uhlobo lwakhe ngoba kuzobe ngathi mhlambe ngithini kodwa wafika akangishayanga kanje.